lapho ukhona ekhaya kufuna wazi ukuthi wena ubani, wazi ukuthi ubalulekile empilweni yakho nje. Umuntu obalulekile uwe, umuntu obalulekile uNkulunkulu wakho, umuntu obalulekile idlozi lakho. Idlozi lakho alisoze lakulahla, uNkulunkulu wakho akasoze akulahla. Uma mina njengoKing Bhaka ngifika empilweni yakho ngizokusiza, kuyangiphoqa ukuthi angibambisane nedlozi lakho. Angiqinisekise ukuthi manje ngikulwela izimpi, ngikulwela izimpi ngihamba kuma lines edlozi lakho. Hayi ukuthi mawulwela umuntu thatha idlozi lakho ulilahlele bese uthi khona into ozomsiza ngayo enye idlozi selilwe. Inoma yini ezofike ingahloniphi idlozi lakho ayikho lonto. Inoma yini ngisho ngathi umuntu mina nginelwana, ngathi umuntu mina ngiyathwalisa, ngathi umuntu uma ezothi uzongahloniphi idlozi lakho, amasimbe ento leyonto, masimbe ento leyonto, skema sika 17. Idlozi lakho ilona elimpilo. Mhlawumbe abantu lento yedlozi aba understand sana. Idlozi lakho liyi DNA yakho baba. Into engafanele wena kufane isibongo sakho nobuwena, wena uyidlozi lakho wena. Uma umuntu ethatha isinqumo sokuthi athi ngiyakulwela izimpi, akalweli wena umphefumulo uhlangene nenyama. Ulwela idlozi lakho because umsebenzi wedlozi lakho ukulwela wena. Nakho nje 1 November siya lapha ya emakhanda lapha dam, eKing Bhakanzama dam siyakhona. Njengoba siyakhona lapha ya, kuzobe kwenzakalani? Kuzobe kunzima ngezinga eliphezulu. Kuzobe kunzima ngezinga eliphezulu. Ngezinga eliphezulu. Ngisabhiza nqale bandla ngicela niphumele ukuthi kanjani noma niphumele kwibalcony la. Ngiyaphazamiseka. Khuluma ngedlozi lakho uthi ulona ukhiye. Ngine team phela njengoba ngila manje ibusy njengoba kuwumcimbi nje ngomhla ka 1 November this coming Saturday. Kubusy nje kuya consultwa, kuya directwa, kwenziwa yonke into uyabona. So nje konakele nje this coming weekend zonke indlela ziyakhona King Bhakanzama dam kwesikaMakhanda isigodi. Yila kuzobekela khona bangathuki abantu mabefika. Kunomlilo ozobe umkhulu kakhulu ozobe ulapha ya etsheni lika Makhanda Stone. Kunesiziba futhi esilapha etsheni lika Makhanda Stone. Kunesiziba esiphinde sibe lapha. Kuzobe kunomlilo ozobe umkhulu ozobe ulapho. Lowo mlilo ila khona sizobe sithi thina inoma yini elwa nawo silwa nayo and siyayishisa and siyayigweba. So besiqheza this coming kobe kunomlilo omkhulu kakhulu ozobe lapha. Isentabeni lapha ya eMakhanda Stone kunesiziba esilapha kuzobe kunomlilo ozobe nje useduze kwesihlahla esikhulu. Yila izitha zakho ezilwa nawe sewukuzame konke ukuyigwema sigwemeki. Yila siyobe sifaka izithombe zazo khona ke lapho ke. Yila siyobe sigqiba ngikukuzobe nje konakala. That is why ngithe abalandeli bame kade bekwabevuka nami abangenabo Makhanda oil angikwazi ukubalahla. Ngibe sengithini sengithi insebenzo yabo ngizoyenza lapha edamini. Endiboze babaphatha amanzi edam endibobe esetshenzwa yimi ngale zandla zami. Umehluko ngeke uthole uMakhanda oil kodwa mina ngizobasebenza ngawo uMakhanda oil wami. Kungakase ngathi abalungisa 2.5 for lokho. Bese kuthi laba abazofuna ukuyenza insebenzo yonke insebenzo yapha abazobeqala for the first time abalungisa 10,000 ke bona. Abazobeqala bazothola ngisho uMakhanda oil insebenzo yasedamini, insebenzo yasekuseni, insebenzo yokungcwaba izithi, insebenzo yokukhuphula amandla, insebenzo yonke izobe yenzeka ngalolo hlobo. Ngikushiswa yini lokho? Ingoba mina umsebenzi ukulwana noma yini lobumnyama. Baba ulalela kuze kuthiwe khona uNkulunkulu khona uSathane.
khona okuhle khona okubi inoma yinini ikhona into esuku-attack yeka thina silwe lento eku-attack-ayo ungalilwisi idlozi lakho izimpi ngoba kufanele lilimale ithina esidalela ukulwimpi mina ngisho ngivula umlomo mina ngimpi mangabe sokuthiwa kuyaliwa ngisho nginyathela mina ngimpi mina ngisho ngilwela umuntu mina uyabona ukuthi la kulo into elwayo ngisho hlangana nami mawuze ngempi yimpi kodwa mawuze kahle nginenhliziyo enhle kakhulu mawuze kahle so umsebenzi wami ukulwela abantu ngezinga eliphezulu kodwa ngicela bangisiza abantu uze ungawangabazi amandla edlozi lakho ungawangabazi amandla kaNkulunkulu ohamba nayo okade lokumdumisa sonke isikhathi uze ungawangabazi kwenzela thina kube kulula bese kuthi ngaphakathi endlini la uhlala khona uze ungawuvumela umsindo ozosuka because once kwasuka umsindo ingilosi yengcebo neyokuthula iyabaleka mase ngigijima imimoya elwayo ngicela ukwenzela isibonelo nje mangasuka umsindo phakathi kwendoda nonkosikazi kusuka umsindo endlini omakhelwane abangawufuni lo muzi bazogijima bezobona engathi bazokukhuza kanti bazobothi nixabana ngempela yini amaphoyisa azongena umsindo ulanda imoya emibi futhi mawunebhadi nje ube nomfazi ovela usumsindi isithubeni amasimbi ebhadi ungayivumi lonto funa mawunomfazi ube nomfazi wokuthula mawunendoda ungabi le ndoda ethi angitshelwa mina uyabona ukhalisa iso sami noma irong kwathi isikhathi mawuyindoda vuma umama mayekubonisa ngoba impilo ukubonisana ungabi indoda ethi hayi mina kuzuwa mina uzongene wengelinye ilanga ulokugolozile nje ukuthi uyindoda akuboniswani kodwa futhi mawunomama ongafune ukuzwa lutho bengabe kuvuka amamuthi akhe namhlanje uhlinile kusasa ugreen kusasa unjeyana awumazi udinwe yini uyabuza kwenze njani akakhulumi unebhadi ke lapho ke ndoda uzofana ungakhulumi koqhamuka nje insizwe uthi qhu kanti udayiswe ingilosi yalomuntu odinwa ubala endlini kanti kufuna abani family kube mnandi niphume niye emahotela nomkakho nibhuke khona kudliwe kwenziwe shopping yabona esezingeni lakho nelakho kube nesmile uyabona kube nesmile baze basha abantu bethi wow what a couple what a wow what a wara sikufelo ngenkathi nijabula idlozi la kamama tujabulile idlozi la kababa tujabulile ngenkathi nilwa idlozi la kamama liyalwa yababa liyalwa nizoceba nini nilibele ukukwebhala doceba nini koxixwa nini lapho ke ayenziwa liyonto kushobula ukhe ngiphaka ingcwele ebhuqa imizi abafokazana ngotholuza ngametshise thuluza ngihambi nalo nge-15 minutes uxakile sazoshuba kusangenzeka noma yini kumafa uvuke njengede ngabane ngunogwajo bhatha ikhululo kuvuka amakhanda indlondlo le enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngcwele ngaphuphi inyoni ziphamihle namalanga ngonogwajo bhatha ikhululo nguyithatha dude edameni kwathi kodwa abakazikhohlwa ngeke basangenzana utho ngempela ke manje umgqibeli mphela ndaba zonke indlela ziyakhona abantu omakhanda oil siyakhuluma ke groupini kunabo lapha ku WhatsApp ukuthi yini ekumele yenzeke yini ekumele ingenzeki siyakhuluma ke groupini kulaba abantu omakhanda oil kodwa abangenawo amakhanda oil abalungiso 10,000 sokwenza konke abangenawo amandla abalungiso 2.5 so basebenza edamini ngizobasebenza ngowami umakhanda oil baphinde bakha amanzi edamu ngiphinde futhi lawo manzi edamu ngiphinde futhi ngwa-edamandla evele enamandla ephuma edamini aqala ngene isigodlweni lesi silapha edamini bese yaphuma ke yonke lento iqala ngo-10 emngomgqibelo kugqoka u-black and white king isigqoke kanjani wothi nje black and white kuba njalo bengabe kusetshenziswa into zasemazulwini black and white amasango nje ayobevulwa ngo-10 ekuseni kodwa abanomakhanda oil siyoqala e-44 lokhu reach kulesigodlo is underground abanomakhanda akhe sesosuka lapho sesiya edamini so bafica sebekhona basedamini kulesigodlo is underground kufika ngasikhathi sekhu reach kufika ngo-9 ekuseni lesigodlo is underground siyoqala kusona khona othi uma ungena underground nje
chubeleza uze uyofika lapha esigodlweni lese esaprofethwayo enye inyanga yathi kunesigodlo esimnyama esi-underground ongena kusona bese uyahamba bakhuluma ogogo siya leso sigodlo ngithanda ukubhubha inamba yami 0798130260 mawuthe ukuthi uyafona bangangithola don't worry wasend WhatsApp uma usend WhatsApp wangaphenduleka don't worry ngolosithathu ngisuke ngikhona kunamba 44 Rocky Ridge Road Hiral mawusend WhatsApp ikhona ebuya impendulo ekunikeza i-address nama details ungasho ukuthi ukhinga ngimtholi ngiyatholakala kusuke ngosithathu ngomgqibelo kusuke kule damini kusuke kusetshenzwa ngezinga eliphezulu kakhulu nje phela kusuke kubhujiwe nje kusuke kubhujwa kusuke kwenzeka inoma yini ngithanda ukubhupha ngithanda hurray I can't wait ukuba kunye nani ngomgqibelo madoda zothi singene imoto phezulu esangweni laphayana abanye bangene ngo left umgwaqo abanye bangene ngo right abayaqonda straight nizonyathela egcekeni manje la kaMakhanda la ka King Bhakanzama Dam. Thank you so much baba yini ngiyanithanda.